Sanibonani molweni abushangi dumelang senimilela futhi sanamukela kwizinto zezithemba ukuthi nonke naphila niphile nje uma ukhuluke nawe kumbe ucindezele subscribe sicela noma ucinezele khonza ubume uqala ukuthi amavideo mabo siwaposte siyabonga. Hey, izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka. Okay, akasiqala lapha. Futhi sonke siyazi vela ngithi ukuthi igcome lesha ngoba umgube bekade kukhona umphiqixo obade bukhona lokho basuka mzukwana igcome lesha lade khiphi album yalo yayithi isikorokoro sami le ngoDisemba ka2019 lapho khona okwavela khona ukuthi igcome lesha lalita lapha baba umgube ngandlela thize ngamazwi elosho kuwo ngase kuba ukuthi ke futhi nomgube naye wabuya waphindisela futhi kodwa kama video lokho siyawenza izinto zenzeka ngithemba ukuthi nizobona khona la ku description ngaphansi nala ku link phezulu uzoyibona lapha phezulu siyifaka ilink yakho. Futhi sayenza ama video nathi ngalo dabulelo ke futhi kami namanje kusenjalo nje futhi usaqhubeka ukuthi uba umgube negcwamelisha baseTalabhani igcwamelisha like la poster ku Facebook ensukwini nje la poster khona ipost efunde kanje na lithi qhuzasha isiphinde yadubula kamnandi 49mm ithi qhuzasha isiphinde yadubula kamnandi 49mm sabhubhuza isikhova emzini yamadoda ayanda amachwane isikhova namanje ntamba mangizonithulela insizwa yami encane ezalwa indodakazi kababa uAli Mgube kwamaphumulo ngizoyihlawula ngokusheshsha ngiyoyenzela nosiko lwakubo emdletsheni angifuni nje ikhule ekhaya konini ingaze ifunda ukubhimba njengomkhulu wayo uThupho ya wasethi ngifaka ne-emoji yokuhleka laphana wasethi #woza-December wasethi #siyababongela wathi #ungabe usadesha kubi ya usho njalo ke lapho igcomelisha elikholisho khona lapho ke lithi nje lona linechwane elithize noma linendodana manje lithi linendodana yekomgube ezalwa indodakazi kababa umgube futhi lisho njalo nje sathula sathi sabuka ukuthi hayibo futhi ngaba ukuthi njalo kodwa bese waqhubeka ukuthi futhi khamba lesikhathi uAli umfomgube naye ngomhla ka30 uNtulikazi wavuka waposta naye ifunde kanje ipost yakhe yena kumgube lasho khona uthi lol sanibonani bathandi bomculo weyinsizwa kanye nani balandeli benkosi yensizwa ngokukhethekile cha ngithi anginicacisele nje ukuthi lento ebhalwe uNtunsula into engekho engasoze nje futhi yenzeka into nje ekumele niyazi iyodwa nje vo ukuthi lesi sikaNtunsula sikhulu kanjena nje sigcwele amanga wodwa mina anginayo ingane engasile phela ekhaya uNtunsula udinga umude nje umkhuleko sike simcelele iqiniso uNkulunkulu ngoba makusenje ayikho into ezolunga ngiyabuya ngoDisemba with or without corona umfana ngifuna imbazo ngengoma nje kuphela ya usho njalo umgube ngisabile ukulisho legama lelikhundlwana lelena legama thiya ngiliphoxise nje kancane ya usho njalo kuba umgube uthi uyeza ngoDisemba futhi ngiyezwa kanje ukuthi kahle kusaba nomntalabhonzi makabi osezayo futhi laphana ozophuma khona kuyiba umgube lazobe khipha khona ngiyazi ukuthi ngoDisemba uyekhipha igeza la umgube futhi uzokhipha ngoDisemba njengoba besho futhi kahle into semile naphakathi komgube kanye negcwamelisha ake usho wena usho ukuthi cabangani nalo double phakathi kwabo ukuthi lubhekephi nawulubuka wena ngaso lakho kavulovolo usho ucabanga ukuthi libhekephi ya usho ucabanga libhekephi nokuthi futhi ucabanga ukuthi vele igcomelisha namanga noma ngabe liqinisile ukuthi ngempela nengane lapha umgube ya awushivu lokho phakathi comment section bezile double lesibili udouble lesibili lusikene ensukwini nje ukhuzani ebenokusitshela ukuthi kukhona olukhulu luzayo la khona athi kune big announcement for the Blue Nations la khona athi khona abantu abalindele likhulu ipage lakhe begade ukubona ukuthi yini azokhuluma ngayo lapho khona aveza khona ukuthi kahle into azokhuluma ngayo yena wayezokhuluma kodaba olithinta umshwalense ya indlamlenze sinomshwalense manje omusha efike nawo ethi abantu abasayina phe kona ya la apha khona ezinje isimemezelo esiphuthumayo wabhala impela wathi nje South Africa lonke alindele i-funeral plan kaKhuzani wayethula lapho kahle ukuthi abalindele wathi abantu abangenele yona la khona yethula igama layo iKhuzani funeral plan le ayikhiphayo as product yakhe entsha futhi ayikhiphayo ukuthi ke abantu babhalisa kuyona mhlawumbe uyayibona la ithombe ngoba edlula nje ukuthi ibhalwa kanjani ibhalwa kanjalo ke uyathumela lephoke futhi kahle into engiyibuka nje manje uKhuzani usamile la kuthenini umculo lona akawenzi umculo kuphela usawenza umculo bese futhi usabalalisa ekutheni enze nebusiness angazi ukuthi ngibona kanjani yena ngokubuka kwami ngibona kanjani awusho ukuthi ubona kanjani ngalo kwenza uKhuzani abanye bathi ke vele ke akusiki ukuthi uKhuzani ngoba nakho enjani enze le business noma kanjani ingoba usedesperate ufuna ukuvela kubantu basho njalo bathi ufuna nje ukuhlala relevant noma ufuna ukuhlala trend ake usho ke ngicabangani bese kuba ukuthi sina nawe sidibana ngokuzayo.